Impi yabomdabu isethunjini. Undosi ucele ovela le kompaphala eShowe ulibangiseThekwini emlazi koBB ukuyokhuluma nobafana umbhabhadisi John Ngubane ukuthi athathe izingane zikadadewabo uLinoni ekunguhlanganisani noZithelile ahlale nazo emadolobheni. Bafana mucabanga ukuthi mina ngizolanda yonke intuthu yasempaphala izohlala kulo wami umuzi. Khohlwa baba, khohlwa njengesidomo esikolweni. Hlanganisani umntaka mama ungamngeleki kwethu le eyigwilini emlazi koNgubane. Ikona umntaka mama okuzosenza ukuthi siphokophele nemfundo yethu. Sibe labo dokotela labesafunga ukuthi sizobayibona. Qhubeka nje mntaka mama uthengisa amakhowe njalo mangabe izulu lidumile. Uqhubeke nokucenta amajalidi abelungu. Mase siyabambelisisa ke kuyona imfundo simisele ngoba iyona eyosenza ukuthi siphumelele.